Zulu. Uzokuthola uzokholwa ngokubona. Pinda manje. Bafo. Bayenza bakaziduka manje. Kufanele siphume sana. Wena. Ngabuyi. Uzomkhipha lo mgulukudu. Shit. Ubusuzulane trip ezoba khona la esikoleni. Hayibo, mina ngizwile wena zonga. Mina ngiyangibona nje uma uzoyikhupha lo mali omhlangano kanje. Siya la iduza kanje futhi. Manje ngaka. Bese ubaba yazi ngiyazaphuma. Hayi ngeke kanje. Hayibo. Animenika siphumeni ke kulezi sikole. Nilibonile iphepha ukuthi belinjani. Lalela. Uquestion 5 angubhalile inhlobo ngizoyeka nje futhi umisi nje ngiyoxolisa kabi. Lapho bengithi ngizama ukukopela kuwena le nto ko. Questions engiyiqele lapha bengeqa one by one. Uquestion 5 awubhalanga nawe. Ngigcina ngasabona ngesikhathi la. Hayi animeniki. Kambe ibirthday yakho next month. Hayibo, nathi ke yasesekhohle cabanga ngiyabonga nje kazi ngoba ngisakhumbula. Wekhayizi. Asinive lamaplana. Geli ngizocela uma angithekele ifoni Geli. We! Hayibo. Ifoni. Yeah, what? Hello, wake up girl. Kwenzani ifoni usafunda isikole noma vele usufuna ukufeyila? Kanti ifoni wenzani? Hayibo mngani mina ngisibona nje isidingo sefoni. Yabona mina mngani bangitshela ekhaya ukuthi ifoni because ngithole after matric. Phela wena uinnocent kwenuke nje lokho shame ngihlangene nje. Ayinanelani namkhipha umuntu emudini guys indaba ifoni la hayi understand awucabangi into ngeke hambe ifoni hayibo zofeyila hayi ngeke phone bona konke kodwa ifoni ayifoni ngiyathi ubaba kavela ngishayike baba ngibele hayi ngazaba ifoni. Bafethu ngimamba ke bolo. Hayi, isikhathi korrect isikhathi bona sokubona. Korrect. Ngizokhe ba. Awu sabona kolethi. Uzolani? Kuba ngikhuza ngokuthi ngibiza ngalo dodo ngibiza ngawo. Nangoma le. Wena manje ukubawuza nje isidingo singiyaphethe vele. Wenze njani manje? Olodo kunuka yini? Hawu. Yini vele ma? Uyabona abangani bakho abenza ukhulume nami kanje manje. Ma, awungitshela bangenaphi manje abangani bami lento sikhuluma ngayo. Boleh buat kau dia menang saja. Ayo, sini saya zilenggo. Sofunan. Hama. Saya mana nak jangan ngomong. Sofunan.
Awumana. Awuma ngeke. Kodwa okay macunga ngifone ibhede yami. Konje ukuthengela. Yes manje baqinisele? After matric. Awuma. Kodwa nje bonke abangani bami banamafoni. Ungabona labo abangani bakho banamafoni. Ulande ngamkhize ngabe nosithe. Mamkhize wena usithe wena. Cha ma. Umbonzo umhekiki. Kodwa ma. Take homework. Awumana. Lali Batlambo. Uyayinikina dad. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors. Izobonakala. Good morning, yes. Alright. Bye. Sure. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Yebo ma. Wema. Cela ukubona indaba vele ungafuni ungithengele ifoni. Usinenhlanhla. Kahle kahle ifoni ufuna ukuyenzani? Lexi ngifuna ukuzwisisa something ku-internet and stuff. Yabona into kanjalo ma. Hayi phela kahle kakhulu ke ukuthi ufuna o-internet bani. E-library zenziwa lezo zinto. Angithembeke ukuthi futhi siyagcina ukukhuluma ngale ndaba ifoni la endlini. Sabona lady. Ngoba singamthola uMazozo. Akekho. Yeah, siyabona. Ngisacela mama efika ungitshela Hey. Ngoba yini? Sengiphi eyakhe wengane zami? Yeah ma. Cha. Siyabona. Hawe ma, manje sayini vele uthi ngipheka abangani bami. Ayifaka fona hamba kwenza homework endlini. Bese ngiyenzile homework. Hamba uyoclean room yakho bathi. Ngiklinile futhi nakhona. Hamba uyocula. Ngicule. Cha, hamba usileke. Yazi abazali yazi. Ingane.
Semazosa ungitshela vele etheni into olet lakho besaqwali blind. Ngazi ngisola lento yolethu. Ngisola ukuthi phethu enqono osiningi ngaze ningifayile umqondo ukuthi ngigcine sengisiyeka nami isikole yabo. Hayi abazi abazali. Yabo. Awuna phela ngishaya hayi khohle mfowethu amvumelani nani. Yakuthi wena olet lakho ufuna ukwenza banana phethu njaya yebo omningi amabili hayi ungayenzi kanti mina ngifuna uqinisa emphoqoma wami. Uyabona-ke into asikhuluma nga impawu zobubhanana zonke lezi mfethu. Hayi bo mina ubanana phethu. Banana wena. Letha la kutshengisa ukuthi ubanana yini. Zolani. Iphi remote? Ufuna ukushintshisanela ngifuna ukuthi TV. Ise-charging nje. Hey wena, ngani? I-remote ifuna ne-charging. Hayibo, kami ngikhuluma nobani? Unyoko wena mkhofu. Awu, wamuhle nyoko mkhophu uhlalapha. Awunginamba zakho ukuze ngizokwazi. Uzovuka la usowazi ukuthi ngubani mina. Cha. Angidlala ingane bo. Cha. Hello. Kunjani? Yes. Uyaphi? Ngiyedrobheni. Wenzani? Ngiyothenga something. Okay, into ngiphathele yes. Hayi khulileka. Ngiyakwazi ukuzihambela ngedwa. Ngizokuphekisela mina. Hayi, Yazi? khulileka. Uyibona kanjani? Ngiyakubona. Uyibona kanjani? Umngani wakho mina? Ha? Umngani wakho mina? Awusiyena umngani wami. Esikwami. Ngangikwazi. Ethi asikwami.
Akazi-ke yabona nje ngicabhela bayana into mina. Imali ngedansi singaziqale ukuthi shadi cela ukukhombisa ukuthi ngitholile umuntu uthe ngivele ngathi ngingayigcoshela yona. Sis, ifoni yami. Hayi bomngani. Yes girl, ngiyixoshile cabanga. Ngivele ngathi ngivele siyayinhle. Xosh. Hayi ngoba uzibhalile. Kuba ngisengesikhathi nje kade mina ngifuna ifoni over ngisengisiba. Boom. Sefoni. Jesus le. Wazi. So ukuthi nefoni la ukukhathaza ukuthi uma Come on, just give me a break, hey boy, ngeke phela. Oh really snake? How guys, it's not that uma uzokwazi ngalento and stuff. Ngizoyifihla, ngizoyisebenzisa ngokufihla. You know what? I give up. How guys, how? Come on guys, yini manje nangishiya manje ayibona unina. How guys? How? Hey boma. Kwenze njani la leni namhlanje mabo sewazashaya ngisho 11. So lani mfana fanele ngibuza wena. Ukuthi awuyini esikoleni namhlanje? Hayi boma, kusoleleni manje mina ngifunde nasikole. Hoyibo. U11 wasekuseni lo wesiphukuphuku. Hayi ma usho ukuthini maswani? Hayi bo. Dingipama. Elani vele ehlaya ebusuku kangaka ma. Hayi bani. Hayi bo ma. Yazi ngimele ngibhala namhlanje. Hayibo. Hayi. Hey ma, ngibhalele. Mafeswana bra wami mfethu ongisho wena bhuda yami yazi sometimes mfethu impela iyafana no life mfethu amasimba nje Kanjani manje mfethu hayi? Mfethu ana sign love No nje wiphethe hayi SP hayi Azikade ngefona ngayibona na bra wami yabo wena mafiswana na bra wami nagazi uyayizwa le ntwana le oledilayo ithini ngiyayizwa mfethu ngiyayizwa mfethu kodwa manje futhi iqinisile hayi bomfethu usho kanjani manje hayi phela mfethu wona SP yabo impilo yethu mfethu hayi not direction mfethu yabo manje yabo belikhuluma iqiniso mfethu oledi lamazwi wena phamayi manje mfethu ukuthi impilo yethu ayina direction kusho ukuthi sesiyelwane hayi uyabona ke mina lo already le ngizocwasela uyabona lo sinawana wakhe lo amthanda kangaka ngizombhemisa ephelisi namhlanje ntambami ngiyutshela ukuthi usi ngifuna abe nawo ujantshi yabona na bra wami uzoba nawo ujantshi ngifuna sibone ukuthi kahle ubani uzuma lapha phakathi kwaRamaphosa noThabo Mbeki hayi we mazaza mfethu mazaza Shut up wena. Lani yazi nje. So namhlanje mina nana ihlangana. Iphepha dime ngilibhala namhlanje angizange ngilibhale nxa lamasembeni imbhemise wona izolo. Mazaza mfethu usho kanjani? Wasasazi manje isizolini wena sihlamba. Mfethu Aningiyani ngijoya nabi. mazaza mfethu njayami mfethu wena fosake wena nawo masemba nje mazaza mfethu mazaza angazi nami mfethu wena ngenzeni manje mina wena uyadakwa nawe uyadakwa
Sabona ma. Yebo ma ingazokoma shame. Beninjani phe? Jesus Christ. Nehla yini le? Nehla. Dodi mno. Yini le? Ma ngiyone yami ngathi ke bese cela ngikuthela yona manje mayisale ngephusa kumina ngiyone yami. Yazini, usiza ngathi njengamanje. Ohambisa le thotho lo manje. Yebo mama akuyona yami. SP mfethu awuthi green lapho ngihamba ngiyothenga staff mfethu mafeswana mfethu awungeke mfethu ngama-green hawu awusangenzeni mina manje SP mfethu ngibona ngile nge-green man nge-green man hawu SP mfethu khuluma nami mfethu mekuthi khona into ekustressayo mfethu ngikhona nje mina yini usoyi-therapist nawe ufuna ukungikhulumela amasemba njenge-oledi leli yazi lapha yafethu kufika lapha kukhona itiye lakhe lapha lingenwa yiphela ungibuza ukuthi mina iphela lingene kanjani ngikhona kade ngiqhuntsula amehlo mahala yini awungitshele mfethu izwaphi le nto okwangibona nanini mina mfethu ngilosa amaphela lo muntu uzongibuza ukuthi iphela lingene kanjani etiyeni lakhe hayi man buko uyahleka ka wena mfethu iyahlekisa mina lento engikutshela yona hayi man fusek hlekisa lento engikutshela yona yes ngizongibuza amaphela Sabona ma. Ma bese kucabanga ndikhuluma nawe kancane. Yabo ikhuluma. Ma esikhona namhlanje angizange ukuthi ngivunyelwe ukuthi ngene. Lokho usho ukuthi iphepha demele ngilibhala namhlanje angizange ngilibhala. Ihlangana phi nazo landla lonto? Hawu ma bese kucabanga nje ukuxolisa kakhulu. Ma ngibone ukuthi kungana dothi angihlwa nabangani ababi. So namhlanje manje ngizobakhetha abangani. Suqedile mfanami? Mama. Yaxolisa ma. Ma.
Hayi ngeke. Uyabona Sile, ingaphuma apho kade engafuni ukukuthengela ifoni. Buka manje thina sibhizi siyafunda la, wena ubhizi nefoni. Ngempela wenzani Sile? As guys ngabe ngisiza kulendele guys. Iyabonakala le message ukuthi ifundile kodwa ngibuzwa nje ukuyiphendula ama-politics nje kuphela. Hayi sesiyobonga bona impela oJoji lapha. Awucabange nje ukuba labo politics beni basho ngolimi lwesiZulu. #uyibonile. Waqedwa ngaqhiza Angiboni semntezisa lapho mina abe nomoya. Sala le foni yakho lapho. Ezomhlangisa le foni yakhe. Unomona. Hayi. awufunde Sine. Awumiya kwena ezofeyila. Yabo uzombhekela ubani uma wakhe. Naye mosha nje umuntu umuntu. Baba. Unesiqiniseko sokuthi ifoni yesesiteli bekhala la phezulu esikoleni? 100% yoba i-tracker la ayisoze nje awuqamba manje. Okay. Kulungile mfowethu. Telefoni. Ngempela mfowethu? Impela. Manje. Shut up. Usikhombisa khona. Hey, shut up man. Oh, ngena boy. Sawubona. Ayuphenda mshana. Uma wakho ngizomnikeza. Oh, kulungile ayikho inkinga boy. Sure. Hayibo. Zolani.
Ma. Ufunani? Ngiphe uphaqa bami yazi mala. Uphaqa bami abakhuluma ngawo wena. La be red bread mala bangithengela bona subakhohliwe yini ma. Buya baba naba nje lawo uphaqa ubafake lezo lana. Awu yazi ma labo phaqa solizolo ngiyabaphiya ngibathula. Zolwana usudleni namhlanje. Ama ngidle namascones la uthumela ingane uthe zonginika ngidle wona nje kuphela ma. Buya azana ngane mina. Hayibo mawusho ukuthini lokho kunomshana ufile mina wathi akazonginika amascones ngoba bethumela wena. Angazani nangane mina. Hayibo ma. Hayibo shwele Nkosi. Shut up. Isister yathi ibanjwe inkunzi emasuleni amabili akule. Waphuca ifoni nemali tukutuku ifoni isisabela ngakubo. Kuphakathi kwezide ezimbili kuphakathi kuloMguludu usemsana naye noma uqomene naye. Angiphinde futhi ngokuthi uphi loMguludu. Hey, shut up. Hey, shut up. Hey, stay shut up. Shut up, shut up. Hey. Say shut up, man. Shut up. Shit. Shut up, man. Keep on. Hey, babo, shut up, man. Shut up, man. Wena Gaboy uzomkhipha lo mguluko shit Mana
Nangu mfana mamboy wozala. Anti mina ngenzanga lutho mangiphelele sambo mase uma ngimake komisa stena ngisho. Usiphelele. Hayibo. Ayikulungile mfana mngahamba ikinkinga. Hayibo Zolani. Kuzomele ngisibike amaphoyiseni lokudaba. Ma ngivumelana nawe ngicela lo daba uzomele silihambise emaphoyiseni ningaze liphume esandleni. Ayi kumele ngivuke ekuseni mntanami. Shone khona. Nkosi yami, siyaxolisa azi ngalento eyenzekile. Sizwile ngomakhelwane. Manje mngani uzokwenza njani-ke njengoba umakhe engasekho nje? Angithembe ukuthi futhi siyagcina ukukhuluma ngale ndaba ifoni la endlini. Ngikusiza ngani njengamanje ohambisa le thought lo manje Mama akubona yami. Uzomphela lo mgulukudu.